Baba usithe ngisacela ukubuza khehla lami njengoba inhlangano ziningi kangaka usekhona isangena ingempela uzovotela yiphi inhlangano kulonyaka ka2024 lalela ke mfana wami mkhabunembo inhlangano inhlangano ezophathakala we baba ngizoyivotela mina ngo29 May mina ngizoyivotela mina ngo29 May yenzo imali wehulumeni abantu afune imisebenzi haya ma-food pass wehulumeni abantu afune imisebenzi abafuna ama-food pass ngoba makuphela ama-food pass bazodlala abantu benkosi makuphela ama-food pass bazodlala abantu benkosi zonke izinhlangano ziyafana zonke izinhlangano ziyafana zonke izinhlangano ziyafana ziyakhohlisana ziyafana mawuqeda ukuzivotela siyathulanya mawuqeda ukuzivotela siyathula sithi mawuqeda ukuzivotela siyathulanya bese sidla imali zonke izinhlangano ke zonke izinhlangano ziyafana makuzukhetho sebelungi wonke abaholi makuzukhetho balunga izinhlangano zonke ngisho nezimeya amakhansela balungele ngisho nezimeya amakhansela kulungele balungile bonke kabantu basemuntu olukhetho balungile abafuna emva kwalokho bayakhohlwa balungile balungile sebelungile bonke basedlulukhetho bayakhohlwa ngabantu sebelungile sebelungile abaholi sebelungile bonke abaholi uzobona maseqeda ukuvotwa balungile abaholi uzobona maseqeda ukuvotwa bazokhohlwa ngabantu uzobona maseqeda ukuvotwa bazokhohlwa ngabantu sebelungile balungile sebelungile abaholi sebelungile bonke abaholi basebudlulukhetho abasakwazi